sithanda semizwa yami, umsuka wamaphupho wami. Ngithi namhlanje kuseni ngiza kuwe sithanda senhliziyo yami. Ngithi nanoma elikamami liba selagcwala ukhula, ngisho wena sewuhlangulile. Ngithi namhlanje yami yayihlangula, ngisho nelikamami liba sewuyakulihlangula. Ngithi nanoma amandla ephele enhliziyweni, kepha wena ungenile ngoba uyisithanda semizwa yami. Ngithi nanoma amaphupho bese ngingasawacabangi, kepha wena ufikile waba yileli phupho leli leqiniso. Ngithi sithanda semizwa yami, nansi yami inhliziyo, vule yami inhliziyo ke ikubhalele indaba. Ngithi sengiyakugqozela kulo mnyango wempumelelo. Ngithi wena phela sowunompumelelo ngoba nala ngikhona wena uyangiphumelelisa. Ngithi uthando lwakho liyangikhuphula ngoba wena sowunontandokazi. Ngithi uze ungajubalali kule yami inhliziyo. Ngithi ze uthande nothando lwakho. Ngithi uze ungiphe nempilo yakho. Ngithi sinomusa wami ze ungangivimbi kuyothanda enkulu. Ngithi ngiyawaqhekeza amaketanga kaSathane, ngiyaliqhekeza nothando bangalivumeli. Ngithi ngiyangena kweyakhe inhliziyo namhlanje. Ngithi namhlanje ngiyakucela phambili komfundisi nabantu. Ngithi olwami uthando ngingenile enhlizweni yakho. Ngithi uyibhalile yakhe incwajana. Ngithi vumela neyami inhliziyo ke ilalele kweyakhe ingqondo. Ngithi umqondo wami nacabango wami, ngithi nawe nomusa wami ngena kule yami impilo. Ngithi nawe uze uvulele nanangivumandilele nanoma sengilele, phela wena uyiphupho lami, uthando lwami kanti inhliziyo yami. Uze uvulele nanansi inhliziyo yami, sithanda sami.